ngisafuna ukudla inyama eningi. Shwana shwali inkaba izondi idla nazo kodwa zehlaba unogwajodla nezinto umahleke kula usokale intombi zemali eningi. Ya sila yini le ndawo Lanseria sila esilungwini. Ya sishutha ivideo yemali eningi. Ivideo yemali eningi. Ngiphethe inkabi yami lekhi ngiphethe nendaba yase Dubai la kuzoshuba inkabi uthini too much. Ya feel Too much. Dubai uthini Yes. iphuma sikhipha nile ngoma le. Asiyakhipha nokusasa. Nakusasa siri ready vele ingoma kusho Hey,